Bantu baseNingizimu Afrika sanibonani siyabingelela. Ngifuna ukukhuluma ngodaba olu-contextwa kakhulu manje everyone akanayisho noma amadoda iwona inhloko noma abafazi bona bayinhloko. Izulu sithi ke ikhanda lendoda elixegaxegayo lofulela abafazi. Kusho ukuthini ke lokho? Kusho ukuthi uma ngabe uyindoda ungenawo umgogodla futhi ungakwazi ukulida kahle ekhaya, omama noma umama wakho angagcina kuba uyena olidayo. Asiqale ngokuthi kubalekile ukuthi indoda kusukela nje ekutheni iyagano noma iyathatha kube yona ethatha lelo xathu ngaphandle kwengcindezi eyithola komunye umuntu, ngoba funeka imele leyo nto leyo eyenzayo. Okokuqala lokho. Kwesibili ukuthi mangabe seyimelile leyo nto kufuneka ikwazi ukulalela lo muntu emthathile, yazomfaka empilweni yayo ukuthi ayilekelele kulo msebenzi esuke ifuna ukwenza ukwakha umuzi. Ngaphandle kokuthi kithathe lo muntu imlalela, kufanele iphinde futhi inikeze i-direction, umbono ukuthi ikhaya ifuna ukuthi lihambe kanjani, liphathwe kanjani. Ngoba uma ngabe ikhaya lingenawo umbono, lelo khaya likwazi ukuya phambili, futhi lelo khaya liyafa ngenxa yokuthi alinawo umbono ophusile nophilayo ukwazi ukukhombisa ukuthi ikhaya lizoya kanjani. Kodwa ke nayo indaba kuyenzeka indoda ibe nomuzwa noma nombono othize. Angilinganise indoda uma ngabe ithi woza uzongilekelele kwakhe nomuzi, kwesinye isikhathi mhlambe isuke ingavezanga ukuthi ngifuna ukuthi wakhiwe kanjani umuzi. Mangabe wona sowungenile nje uzasumela ukuthi umuzi uzowakhiwa kanje, mase ungene phakathi udiscover ukuthi no, le ndoda inenhloso ethize ehlukile kulo icabangayo kwakhe umuzi, bese inkinga ke ziqala lapho. Ngakho ke kubalekile ukuthi mangabe uzongena ekwakheni umuzi nomuntu othize noma ngabe ubani, umbuzo ukuthi baba, yebo ngiyavuma istep sokuqala ukuthi wakhiwe umuzi, kodwa ngifuna ukuthola ukuthi uthi umuzi asiwakhe kanjani. Kwenzela ukuthi singabi nezinkinga zabantu asebethi mase bephakathi bese abanye bahluleka, abanye baqala indlela entsha ngenxa ukuthi sebezwa umuzi ukuthi lo muzi ngendlela ababucabanga ngayo awakheki. Ngingakho ke ngithi le area yokulida ekhaya yokuba i-visionary yokuthi ubani umnikazi womuzi iya-contestwa kakhulu, ngoba indoda mhlawumbe iba nombono othize bese nomama eba nombono othize, bese yakhohlwa umama ukuthi yena uzosekela support lo mbono. As long as umbono ungahlukumezi ngokwenyama physical, as long as umbono ungahlukumezi ngokomoya emotional, lo mbono kufanele usekelwe, ngoba la kungekho khona umbono abantu bayabhubha nekhaya futhi liyafa. Ingakho ke kubalekile ukuthi thina njengabantu abayinhloko nabasingethe umbono nabathwele umbono okufanele khanjwe ngawo lekhaya, sikwazi ukusharisha open umbono wethu nabantu esifisa basilekelele, kwenzela ukuthi singabi khona ingxushungxushu phakathi kwethu nalabo bantu esifuna ukwenza lowo mbono.